Sanibonani, Elinomusa Qhikiza Media Production likwethulela Iduku. Lena ingxenye yesibili. Yazi kwakuhle ukuthi nginithole ningakalali. Bengitshela ukuthi ngingonithola senilele. Hayi sengihluleka intombi. Mama. Sengihlule impela intombi. Hayibo. Oh. Sarabo. Njengoba nibona nje. Yini? Hayibo. Ucwini ngithi ngibona ngamehlo kababa. Hayi kunjalo kunjalo ma. Awu, ngaze ngajabula, ngaze ngajabula, ngaze ngajabula mfana wami. Ngaze ngajabula. Awu, bhuti Angazi noma ngilele ngiyaphupha. Hayi cha sengiyehlula impela intombi ma. Sengihlula njengoba nibona nje. Hayibo. Kunjalo nje impela. Hayibo. Hawu ngaze ngajabula mfana wami. Ngaze ngajabula mfana wami. Hawu ma ngaze ngajabula. Uqinisele noma uyadlala? Kunjalo nje. Usho ukuthi sekuzoba namakonje la egcekeni uzoshiqizelela egcekeni. Mama. Zinhle. Ubona ngoba ngilandela inkomo ucabanga ukuthi hayibo. Ngaze ngajabula. Siyabonga, Ngiyabonga baba. khabazela kaMavovo. Siyabonga. Yebo, isho ke mfana wami. Eyakwabani lentokazi enehlahla engaka? Ma. Phela ukhumbule ukuthi ma untombi lo ngelinye ilanga uzohamba la ekhaya. Bese kushiya wedwa la ekhaya. Thina ke njengabantu besilisa ngeke usibale kakhulu ukuthi singakusiza. Entweni zokukuncedisa kanjalo. Manje kubalekile ukuthi uthole umuntu ozokusiza. Ubaba. Indaba esikhuluma ngayo nje. Oh mama untombo kwaMdletshe. Untombi wakamdletshe. Ntombi. Le ntokazi enhle bafo le. Nemhlophe. Le inis bafo le ntokazi enhle le inesimilo ezothile. Ngisho impela. Ha bafo kwenze kanjani? Hayibo. Kodwa bafo awu bafo maka ngikujabulele. Angifuni nje nokukhuluma okuningi ngikujabulele ngiyabonga. Hawu mama. Ma, Mama. ma, ma. Mhm. Yini? Yini ndaba? Yini? Wasunjena. Kwenze njani? Hayi, ngekahle. Ukuthi ngikhathele. Ngikhathele nje mfana wami. Ngikhathele nje kakhulu ukuthi ngikahle. Nalokuthi ngifisa uhlale wazi ukuthi ngiyakuthanda. Futhi ngiyohlala ngikuthanda. Falabo inye into engicela kuwena. Ngicela uzigade. Ngiyajabula uma ujabula. Ngiyakubona ubuso bakho kuyachachamba, kuyasho ukuthi ujabulile. Ngiyakujabulela nami. Ngicela mntanami umthande ntombi. Umphathise okweqanda. Thanda inhliziyo yakho yonke. Ngiyacela. Yebo ma, hayi kuyazwakala. Ngizozama ukwenza kanjani. Ey Zinhle. Usuyongixoxela. Sengisuthi sengibona ekuseni. Yini mama? Kodwa bafo, Ngibonile uma. Hayi. Aze uqale ungidida le ndaba ma. Phela nento engakhuluma igama lantombi ishintshe ebusweni. Lelo waziyo bafo. Sizothini? Mhlawumbe ukhathele. Kodwa phela nawe usuqala. Hey we madoda, hey. Intombi amsekhona la. Ngoba phela ngiyiboni kulezi ezikhona la. Kasiyashona phi intombi. Ngobe ngizwela namhlanje. Noma ngenkathi nje ngibona ukuthi ukhona noma akekho. Hey uke ngizwela namhlanje. Hey, ijongo. Bafo. Mfowami. Hey. Wena lo? Hayi yimi lo ingqotho nje uyangibona Hey, nawe. madoda. Ngiyaphila. Ufika nini kuleli? Hey wendoda. Ifika izolo imoto zasebusuku phela imoto zehlathi. Uyazazi ke phela nawe zinjani. Kodwa bafo. Indaba. Ukuthi ngiwumahlalela mfethu lokhu usha usezi nokuzongibona nje ufikile. Ah, lo Lona ibhodla lenzi sokhona Ah, nje. musukukhala. Ani ngitheba ngiqale kule ntombi yami untombi. Yabona, ngaphambi ukuthi ngize kuwena. Ngoba phela ngadula inombolo yakhe. Manje ingakho ngizomqalaza ngimbone ukumbona ke la. Mana. Angimazi ukuthi ukhonani. Mana. Aha. Akekho. Manje ke bafa ushoke. Usho untombi lo wakamdletshe? Akukhona nomunye la noma mhlambe. Ngoba phela uyamazi intombi yami angithi. Hayi. Ukuthi into engimangazayo nje bafo ukuthi emva kwesikhathi esingaka bafo namanje usasha amashushu ngalomntwana. Hawu sho ufike ekhaya ke mfana. Phela ngibuyile phela manje. Ngizomthatha ke njengamanje. Yabona, ngifuna ube khona ke mhlazana ngimisa iduku lapha. Uzobona ke ngifuna ukuphuza uqekeqe. Ukubeka uqeqe la kuphuza wedwa ngoba ngiyakwazi ke la enkambeni. Hayi, umandla kakhulu. Awushoke, awushoke wenkabi. Basakuphethe kahle kodwa nto ngazaduka. Kwanyama ayipheli phela masinyendoda. Hayi lapha wendoda hey yabona ke lapha indaba zakho mongazazi uyasala ke mfana uyasala ebhandeni ke lapha. Kodwa ke laba hayi babuzwa kimi mfana. Azile. Khona mina la. Azile nkabi. Hey asambe wendoda eyohlonila. Hawu azile. Intombi ungamenzela emhlabeni ukuze bonke. Umuntu omnyama ungamenzela emhlabeni ukuze bonke. Umuntu omnyama ungamenzela emhlabeni ukuze bonke. Khabazela. Savakashelwa uwe namuhla ngabe kutheni sigezephi? Hawu lutho nkosazane, ngithi nje nami angidlule nginibone njengesakhamuzi. Malabo. Angisho uyazi ukuthi insizwa imani itheleke nje la. Zitheleka ngenxa yezathu ezithile. Manje ke khona ongifihlela khona. Hawu lutho dad, usolani. Hayi. Akuvamile ke nokho ukuthi insizwa imane itheleke nje emagcekeni ala ekhaya. So kunesizathu esithile. Kungenzeka ukuthi khona intombi ofuna ukuzoyimangalela la. Hayi cha. Ungibambile. Cha ungibambile impela. Cha empilweni ngilethwe udaba likaNtombi la. Cha ngithi angizommangalela impela. Usehlulekile. Uthando lako Mkhize selimengamile. Kanti ke nawo noshuni wesiqiniseko. Falabo. Lobu buhlali bukaNtombi akeve buthanda akahlukani nabo. Manje ke angisho uyazi ukuthi fanele sihambe keni siye kaNtombi siyothola isiqiniseko sokuthi ngempela ngampela usulishayile ikhanda. Hey nawe ungithembe nkosazana. Hayi akunjalo. Ukuthi ngokwesintu kuye kube kanjalo. Siye sihambe siye kwantombazana siyothola isiqiniseko sokungempela sokuthi ngempela ngampela insizwa ingabe silishayile nekhanda. Hayi cha kona kunjalo. Kanti ke nami angiyiboni inkinga lapho. Ungahamba nje ukuze uzokwazi ukuqinisekisa ukuthi unginikezile ngempela lelo cingo. Hayi ke kulungile umuntu wasemzini. Sizobuye sibonane. Ungamenzela emhlabeni ukuze bonke. Umuntu omnyama ungamenzela emhlabeni ukuze bonke. Umuntu omnyama ungamenzela emhlabeni ukuze bonke. Umuntu omnyama ungamenzela emhlabeni ukuze bonke. Awu nkosazana. Kodwa ngathi ngiyakufanisa nje. Hayi, ngeke kube uyangazi. Awuyena udade wantombi. Hawu, ngabe maze lapho udadewethu wena? Hawu. Phela yimina usangiboni yini sibali? Yimi uSenzo Ngcobo lapho. Oh, uwena lo wathembisa udadewethu. Maqedwa wabaleka wale eGoli. Hawu lutho lutho sibali umusa uba nehaba. Cha, eGoli bengifuna umsebenzi kodwa sengibuyile nje manje. Ngizibuye nemali impela ngizomthatha ke manje udadewethu. Sengimisele naye. Hawu, isibindi esingaka iminyaka emihlanu yonke ngaphandle kokumfonela. Oh, kuyacaca ukuthi ijuba sebelichuthile le phambili, selikhumbule emumva njengamanje. Lalela ke okumele ukwazi ukuthi uhlukane phansi nodadewethu. La khona ujabule futhi seqhubele phambili nempilo. Awu sibali wazokhuluma buhlungu kangaka. Kahle uqonda ukuthini? Uqonda ukuthi untombi seqomile? Engiqonda ukusho ukuthi impilo kaNtombi akudoko eligayelwe wena lelo. Ha. Hayi, sambe kahle mama. Kodwa ke uthe kofanele sibuye kusasa noma ngithumela abafowethu ukuze bezokwazi ukuzwa impendulo zikaNtombi. Kusho ukuthi mina sekufuneka ngihambe ngoshaya ifoni ngishayela abafowenu khona bezokwazi ukubuya kusasa bebonane neqhikisa. Yebo kunjalo mama. Kanti futhi ngingajabula kakhulu ngoba isifiso sami bewukuthi nje umcimbi usheshe ube maduze. Kufanele mfana wami. Ngesedlule kulesi simo manje kufanele nami sengijahe kabi ukuthi kwenzeke. Sengijahile kakhulu. Yebo ma. Hayi. Shuthi mina sengiyozwa ngawe ke mawami. Hayi. Ake ngihambe nami ngoshayela abafowenu ungaze ngikhohlwe sengikhohlwa kalula phela ne-BP siyabahlala iphezulu. Hayi ngizokukhumbuza ngizolwa ngikubuza. Noma ke ngiyophumula ma. Nokukodwa nje ukube ngimazela kona lesigodini. Kanti futhi ngokubheka nje kwami ngibona kuwuyena umyeni wami kusasa. Ngiphinde ngibonge futhi ukuthenini ugcina ukwazile ukuthi usamukele isinqumo sami. Hayi, kanti ke ntombi. Bengiwubani mina ongathatha ongakuthatheli inqumo. Isinqumo sithathile ngiyasihlonipha. Ngibonge ke futhi ukuthi uzoqhubeka udlala umdlalo omuhle. Hayi, umdlalo omuhle awuqhubeke ke ntombi. Yebo, sisi. Asibonane, ngisahamba nami ke ngiyomema. Yebo. Hey uyaphila. Hey ngikhona baba. Hey hayi hayi kuhle mama. Kwenzenjani savashela kwesike namhlanje. Awu. Bafo ngikanti kube inhlahla nje ukuthi ngofice. Aha. Eh, unodaba engifisa ukuthi ukulunywa kancane. Kumele namahlebezi engwezweni. Yini kwenzenjani? Khuluma kabi. Hayi yabona nkani. Izinto ayihambi kahle neze la. Kwenzenjani? Yini nkona useshonile noma unenkinga? Bafo. Intombi seqomile. Awuphinde ngizoqeda ukusho njengamanje. Bafo. Untombi ngidleke. Thanda uyadlala. Amampungu lawa washo njengamanje angithi. Intombi ngidleke yena yedwa. Akuseyena wakho. Thi uqomo umfana. Mkhizi lo hleze egijima nezinkomo lapha efaka amabhuzu. Ungayikholwa le nto le? Hayi amampungu lawo. Kanti usibhinga makhasana. Bathi bambonile ongena lapha. Ekhabo kweqhikeza uphindile. Waselandela untombi ngemuva. Uyakwazi lokho kusho ukuthini? Phela lokhu kuchaza into eyodwa. Chaza ukuthi bekomisa iduku lapha. Njengoba ngikutshela ke. Kabi yami ususindwe izinyawo wena. Ayikho lento oyishoyo. Mana ngikutshela into ezoyenza njengamanje. Yabona iduku lapha kaMkhize lo umisa ngifile. Akho ntombi eyathola umfana lo waMkhize la. Kodwa ba. Untombi ungowami. Intombi yami lo nawe uyakwazi. Ngoba nini ngikutshela. Khohlwa le ndaba kantombi. Ziningi intombi lapha Hey, awume endleleni. kancane. Ungathatha noma yiphi intombi kwashuza mayikhethele la. Lalela, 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 lalela. Ngitshene ke mina. Ngithi iduku lomisa ngifile lapha kwaMkhize. Ayikho into ozoyenzeka. Lokhu ukuthi nginemali, untombi uzomenzela konke. Kodwa nkabi yami awuziboni ukuthi unehaba kuyo lento le. Iyabalala ngathi ucheme lo mfana kaMkhize nje wena. Pho manje uzomvimba untombi thenze lento. Hayi nginecebo mina.